Ngiyanibingelela, ngiyanamukela kwi-National TV 1. Ngicela mangabe kuwuthi usuku lakho lokuqala leli uyibona kule channel, ngicela upress subscribe button kanye ne-notification bell ukuze uzobona yonke into esiyifakayo. Namhlanje ke nakhe ngikuphathele kona. Bafowethu, nginikhombisa ke nangomkhulu Thwala. Uyachaza kabanzi ngemimoya. Angazi ukuthi kubangelwa yini abantu bebengayinaki le channel ngoba mina ngibona usizo kakhulu. Kodwa ke phela futhi into evamile ukuthi into ewusizo inganakeki, kuphuthunyelwe zona impela lezi ezingenalo usizo lutheni. Mina nje ngokwami ngibona le channel iyusizo kakhulu. So nawe ke ungaya kuyibheka. Yiyo lena. Ufike ke khona usubscribe, ulike, ucomment, ushiye uvo lwakho. Nami ke ngisazokhuluma nawe umkhulu ukuthi akangayekeli ukwenza ama video kanjena. Ngiyazi ukuthi noma ngekasize wonke umuntu kodwa bakhona ababili noma bathathu abazosizakala. Ngizowafaka ke ama video ambalwa ayiqephu ukuthi umkhulu ukhuluma ngani. Apheleleke nizobe seniwathola kuyona i-channel yakhe le. Asikhulumeke yini ithongo, yini idlozi. Ithongo, igama elithi ithongo liqhamuka egameni elithi ukuthonga noma ukuthongo. Ile mimoya le efika kithi uma silele ebusuku sithi siyaphupha kanti siyathonga, sivakashela imoya yokhokho bethu sebazosixushisa basibonise lokho kumele ukuthi sikwenze kanye nalokho ekuzomela ukuthi sikugweme. Ithongo lihlala emsamo. Ithongo umoya odlule emhlabeni uwenza izinto ezinhle, wakha imndeni, usikhusela, usikhulisa, uwenza neminye imisebenzi edingekile ebekumele ukuthi yenziwe lapha ekhaya, fana njengokuhlabela amathongo akubo neminye imimoya ecishe izinto ezicishe ifana nalezo. Uma uya emsamo uyoshisa impepho, uyazi ukuthi ushisela ithongo. Kule zinto zobuyishiselo sobe sicela imendo, sicela ingane, sicela imisebenzi, sicela ibusiso, sibonga kumbe esinye isikhathi isikhalaza kulo ithonga. Ithonga njengoba ngishilo ukuthi umoya omuhle. Ithonga umoya esilindele ukuthi sithole zonke izinto ezinhle eliqhamuka kuzo. Ebese siba nedlozi. Idlozi liqhamuka egameni lokuthi ukudlozoma noma ukudlozokomela. Umoya okade uphila emhlabeni wangayenza izinto kumele ukuthi uzenze, okunye wayenza izinto engadingekanga ukuthi uzenze. Umoya uthi mase sodlula efika ezweni lemimoya wase sobuyiswa ukuthi izolungisa okunye kumele ukuthi kwenze. Kulezi zinto sibala kuzo ukuthi uma bekumele ukuthi uthwase, wakubalekela ukuthwasa waya ebunyangeni, enyangeni ukuthi zikuncede noma emasontweni, umudlulu uyabuya. Uma bekumele ukuthi ube inkosi wangabuthatha ubukhosi, umudlulu uyabuyiswa. Uma uphila waba nengane waziphika ingane zakho, uyabuyiswa. Uma bekumele ukuthi weluke isiko lakini lidinga ukuthi weluke ku-circumcise, wangakuyenza lokho ujike ubuyiswa. Izinto engathi icishe zifana kanjalo, wena ongafuni imndeni ihlangane, ubhidlise imndeni, ukwazi ukuhlukanisa ingane zakho nengane zomunye umuntu, uzothi uma usudlula uya kwele mimoya ubuyiswe, uzongena noma udlozomele omunye womndeni ukuthi ubenzele izinto bekumele ukuthi uzenze. Bekumele ukuthi uhlabele abantu bakini azange uzokwenze, mhlambe wasesokhetha ulandela inkolo ethize. Kanjalo uma usudlulile uyaphinda ubuye uzodlosemela umuntu. Ngenkathi umuntu engena emntwini noma emdlozomela akangeni kamnandi njengegama lisho ukuthi ukudlozomela.